Kuyintokozo ebaluleke kakhulu ukuthi namuhla ngibe senhlanhleni yokuba nombhali wencwadi esihloko sawo sithi Lizwi Zulu Quotes uSimphiwe Lizwi Shembe. Umbhali esimhloniphayo eNingizimu Afrika ophinde futhi abe usomahlaya nosebamba iqhaza elikhulu kakhulu eqinisekiseni ukuthi ubuciko la eSouth Africa buyakwazi ukuthi buye ezingeni eliphezulu. Ngingasho nje ukuthi kuyintokozo enkulu kakhulu ukuthi sibe naye kuyibongane Mavuso TV khona lapha ku YouTube. Into ekhomba ngokusobala ukuthi siyasebenzisana siyaphambili kukho konke. Ukupublisha kwalomsebenzi Lizwi Zulu Quotes kukhomba ngokusobala ukuthi ulimi lwesiZulu ngeke lishabalale, ulimi lwesiZulu lubaluleke kakhulu njengoba siphinde sizwe phakathi kwayo lencwadi kunamazwi acashuniwe aphinda ngithinta kakhulu njengana athi inkinga enkulu yabantu ukucabanga ukuthi akufanele babe nenkinga. Umsebenzi omuhle kakhulu lo owenzile. Nhlanzi Shembe. Siyabonga nohlelo kubongani Mavuso TV. Ukhiyazi kumnandi ukuxoxa nawe Mavuso. Ngiyabonga kakhulu ukuthi umuthathe igxathu elinyusayo ezingeni okulona ucabanga uShembe. Abantu abasindisiwe abamcabanga uShembe babenyuka. So la kuhlangene uShembe noJesu. Ngoba ukusho ukuthi izulu lingakubi. Ngithi makuthiwa hey lika Shembe, hayi nganginayo uShembe. Ehlelo lami. Uyosindela uShembe. Ngiyabonga kakhulu. Nhlanzi, umsebenzi wakho muhle kakhulu. Uma ngibuka lencwadi yakho, incwadi ongaphinde ukwazi ukuthi uyifake ephaketheni. Incwadi ongaphinde futhi ukwazi ukuthi uyidlulisele kubantu njengesipho, ikakhulukazi abantu abathanda ulimi lwesiZulu. Yini ekunike ugqozi nothando lokuhlala phansi uhlanganise lo msebenzi? Kahle into engifuna ukuyifeza Mavuso ukuthi izisho eziningi lezi ungayiqhathanisa njengezisho. Ezinye izisho zithinta izilwane esingasayiboni because of the ecosystem, khona izilwane singasayiboni nje emhlabeni. Mhlawumbe into yani kodwa noma yini mhlawumbe sesikhona isisho esihamba lapho. So usho ukuthi ingane yethu nengane yakho nomzukulu bagcina bengazi ukuthi kwasho ukuthini lokho. Ngase ngithi ake sizame ukuthola sibhala incwadi ezoba seduze nabantu. Ingabi kude nabo. Kube izinto abacabanga ukuthi bayicabanga kodwa basabayo ukuzisho noma bangayazi indlela yokuyibeka. So ngizama ukuxhumanisa abazali nengane ngoba abazali sebakhombisa uthando kakhulu ngezipho. Kanti uma kukhona into ingane engayazi kule ncwadi izobuza umzali. Uma nomzali eyibheda kodwa ebeya ngakhona kube nokuhleka ekhaya ukuthi hawu baba, hawu ma, kodwa beshintshane ngamagama kunokushintshana ngezipho isikhathi. Uqopha umlando ngokuthi ube umbhalo oqala ukushicilela incwadi eyiqoqo lama quotations. Okuyinto engajwayelekile ngapha ngasohlangothini lwababhali bakithi abashicilela ngolimi lwesiZulu noma ngezilimi zethu njengabendlu ensundu. Chaza kabanzi ngalokho. Yonke into uma sikhona kuba lula ukuyenza. Inkinga uyicabanga. Omunye mfowethu ngathi ngimtshela yazi futhi ngicabanga ukubhala incwadi yama-quote kodwa abe yisiZulu. Wathi mina hey Shembe ngeke. Wena-ke wayibona incwadi yama-quote esiZulu. Wathi mina angikaze ngibone yikho ngiyenza. Ngizoyenzelani sikhona? Ngoba njengoba sengiyenzile wena usuzothi khona. Sizoba baningi abazoyenza manje. Ngoba sebezobe sebenza into ekhona. Inkinga beyokuthi bayicabange lento. Ukuthi abantu abayithembi 100% imicabango yabo. Ngoba wonke umuntu unemicabango ephikisanayo. Noma ene-idea engakanani kuba khona lelizwi lalowo mubi elizwakala liphikisa lengilosi yalowo muhle. Ingilosi yomuhle-ke uma iletha i-idea kumuntu ifike itshale uma ecabanga nje kancane bese iyahamba ngoba isuke ithi vele iyona ezoyenza wena imukele nje.
kodwa ingilosi yomubi yeah yona iyenza sure ukuthi le idea iyaphasa ngani inezwe eliqhamile elinamacebo elinembuzo elisolayo ugcina ngempela usuwenza lokho okungalungile so ke la ngangizama ukulalela lelizwi elakhuluma kanye ngezwe eliqhamile yeah ukuthi ayiboyenza nako yeah ngathola nanokuthi amagama wonke anenhloso uSimphiwe bekuyigift isipho usomahlaya lo yokhokha ama-bills kodwa ulizwi i-calling so ke i-calling ayikhandela abangani uba wedwa kwi-calling kodwa isipho ulandelwa iy'nkumbi zabantu ikho sinama-celebrity angakathandwa abantu kodwa uma sekuthiwa lelo celebrity liyathwasa yeah bayahlehla abanye ngoba suke sethepha kwi-calling yakhe. Isikhathi esibaluleke kakhulu lesi kuBongani Mavuso TV njengoba sixoxisana nenye ingqalabutho ezibaluleke kakhulu ngasohlangothini lwembhalo usomahlaya uSimphiwe Lizwi lapha Shembe njengoba sazi ukuthi ukhipha umsebenzi obaluleke kakhulu Lizwi Zulu Codes. Ake ngicaphune omunye wemsebenzi otholakala kule ncwadi engifisa ukuthi nawe mbukeli njengoba uthola ithuba lokuthi ubuke le interview yethu uzokwazi ukuthi uye bookshop uyothenga le ncwadi ngoba iyatholakala ke le ncwadi. Adams ungakwazi ukuyithola kanti nakuwe ngqo ungakwazi ukuyithola nase exclusive books ungakwazi ukuphinda uyithola nase Amazon ungangena lapha ku amazon.com ukwazi ukuthola lo msebenzi. Uthi la uSimphiwe mangemcaphuna ngingene endaweni nabantu ngize ngiphume ngingabonanga umuntu ongibonile uma ngikwazi ebengizokwenza. Yes. Yeah. So lento ungayiqhathanisa nami. Yeah. Ake sithi uye Camex. Yeah. Kodwa uyofuna i-ATM Camex. Uma uwazi ukuthi ubuye kwenzani uzongena kwi-ATM keep money. Yes. Gcina ungababonanga abantu abe Camex. Yeah. So ikhuthaza ukufocus entweni oyenzayo. Kodwa uma ungazazi ubuye wenzani Camex uzongena iqalaze. Bheke kuyima so empelweni ikhuluma nangemsindo ukuthi uma unempokophelelo kukhona okuthile ofisa ukuthola empilweni awukuyeke imsindo eseceleni focusa kulento oyibhekile ezokwazi ukukusa phambili. Sekuyincazelo yami yangelinye ilanga. Into emnandi ngayo le ncwadi yikho lokho ukuthi isihlakaniphi isidom ukwazi ukuyichaza bese siqhamuka nento wonke umuntu uba right because ayikho ngempela engaba wrong ngoba isukisho lokho kunabo nje ngiyayiqala le yomsindo ndiyenza isense kumina uma usichaza yabonaka uthi lapha yonke into enkulu emhlabeni uboyenza ilingane namehlo akho khona uzokwazi ukuyenza. Yes yabo umuntu methi uma ngithi kwena ngizoba imillionaire bese uthi wena millionaire uvula amehlo should lento ibona inkulu namandla akho so kanti umilingana lento namehlo akho sangizoba yona millionaire. Yes kusho ukuthi uzokwazi ukuyenza lento ungayibuki ngathi ingale kwalokho okwazi ukubona. Uphinde uthi lapha ungayiqhathanisi nomuntu ongazele okuzela. Ngiyithanda ke le kakhulu. So wonke umuntu uzele into yakhe. Manje uzombuka kanjani omunye umuntu ohamba indlela yakhe? Yes. Uzofika kanjani kulokho apho phela kubona uma wena ubhekele yena ebhekele ngoba phela aniye endaweni eyodwa. So akekho umuntu okushiyayo ngoba aniye endaweni eyodwa. Uzanihambisana. Shuthe empilweni lento ifana nabangani. Nanabantu ozalwa nabo nezihlobo eziseduzane ukuthi ukuphumelela kwakho akusho ukuthi okulama uzophumelela ngendlela ophumelela ngayo. Ukuphumelela kwakho akusho ukuthi umngani wakho nawe uzophumelela ngendlela ophumelele ngayo ngoba naye unesabelo sakhe abekelwe sona ukuthi wena uze emhlabeni ngoba wazala ufumbethe uze emhlabeni ukuzokwenza lokho. Feza intando yakho ulandele yona hayi le ntando yalo oseceleni. Manje abantu abanenhliziyo ezingavundile okungajaleki ukuphila abakufuni lokho okukhulumayo Mavuso.
bazothi ufuna ukuphumelela yena. Wena uplumber nje. Mina nginjiniyela. Yeah. Wena uyinurse, mina ngudokotela. So why ufuna le moto? Ngemali yokuphoyisa. Ngoba lokho kuze kuholele ekutheni kube khona amagqubu. Kube khona inzondo. Kube khona stress ngoba umuntu ufuna lento ayibone umakhelwane nayo. Awuguliswa ngisho nawo kwakho, uguliswa komunye umuntu onjani munjani. Inkingi lapho. Uma uphenduka. Uyohlezi umbona engaphambili ozemva kwakho. Yabo njengamanje ngibhekile. Kodwa uma ngaphenduka, yabothi usengaphambili lo muntu. Yeah. Uma ngiphenduka yabo sewona ungaphambili. Yeah. Akusho ukuthi ungaphambili. Kunjalo. Imina sephendukile wabheka wena. Ngayeka lendlela le. Sengathi ungaphambili. Vele mehla mazongikhombisa ukuthi ungaphambili. Sengingemuva mina kwakho. Kanti anginjalo, mina sephendukile. Enye incitha buchopho zakithi lapha eNingizimu Afrika uSimphiwe Lizwi Shembe njengoba sazi ukuthi isikhathi esiningi sesibone sengathi abantu abayincitha buchopho the greatest philosophers Plato no Socrates no Descartes abantu abaphila ngesikhathi saphambilini kanti phakathi kwethu naphambi kwethu sinazi incitha buchopho abantu okuyibona singantongela kubo ngasonke isikhathi ngakhathalekile ukuthi bafunde baba namajazi angakanani kodwa iqiniso lithi lokho okuncane okuyimbewu okwazi ukuyihlwanyela emphakathini nasempilweni kusekukhomba khona ubuhlakani uNkulunkulu akudale wakunika bona yingakho nje sithe namuhla kwibongani Mavuso TV ake simeme uNhlanzi umfokashembe sokwazi ukuxoxisana naye njengoba sazi ukuthi ukhiphe lo msebenzi obaluleke kangaka iNingizimu Afrika ke idinga abantu abanobuholi obuqotho nobunzulu obuyokwazi ukuthi bukhombe ukuba nomhlahlandlela obheke phambili uphinde uthi lapha mfokashembe thembeka kubantu kodwa thembeka kakhulu eqinisweni just ukuthinda nje lokade kusho manje Donga ukuthi yabona kube ngangelinye ibala ngabe lencwadi number 1 yeah manje leli bala lakithi la dala ngendlela exakile ukuthi bengayifuni into yakubo kube nje kuthiwa ngempela ngangikhuluma olunye ulimi ngabe lencwadi number 1 yes thembeka kubantu kepha thembeka kakhulu eqinisweni le yazisho kodwa ngoba abantu nje sidalwa wonke umuntu ufuna umuntu ozomthemba naye ufuna ukuthembeka kwabanye kepha ibhodo eliconsayo lingakwenzi uzibe amanga loyo muntu yes ngoba nawe uzobe usuphila ngawo uma ibhodo eliconsayo uhambe wathola ukuthi livele endaweni osisekela salo amanga alilona iqiniso hlehla ngoba usuyafana naye nawe uphiliswa yilokho esilwa nakho kunjalo imbongi uma ngicaphuna lapha usiyabonga umfokasikhakhana uthi uyingudla bethule kaNhlanzi kumemeza imisebenzi eqhakaza ebusika eminye iqhakaza entwasahlobo uzinyawo zakhe zakhele njengezimpande imbewu eyahluma ensimbini baniki namakhanda bathi isihlahla sensimbi siyotholana umsebenzi lo okhomba ngokusobala mayibhala umfokasikhakhane la ukhomba ngokusobala ukuthi uwomunye wabantu abanokucabanga ukuthi okudepha kakhulu emhlabeni ngicabanga ukuthi nami bengingakunakile kodwa mase ngithola ngisho ebunganeni bami ngixoxa nomalumekazi ukuthi uma kufika abantu ekhaya ngisengane mhlawumbe no 4-3 years nginokuhlala phansi ngibuka umuntu ngikamjwayele shuthi mhlawumbe abantu baze bahambe bacomplain ukuthi awukaningi nisuke sibukane so abangibuza ngelinye ilanga kuleyo age ukuthi sobabukana abantu nganginabalimuke mina ngisengane ungangiboni manje kuthiwa ngathi mina umuntu ngiqale ngimbuke ukuthi uyinhloboni yomuntu ukuyima ngikhuluma naye
so bayibuza ukuthi hawu wena ukhala umuntu omdala Yeah. ukuthi engakwazi ukuxoxa nawe kanti wena umngakanani. So lokho ngikuthole sengiyeke inkamba sengiyabona ukuthi nalezi inkamba zazenziwe ukuthi Yeah. okuningi kungaveli. Yes. Ngoba shuthi abantu ababeseduze ngesikhathi ababebona ukuthi uma ngase ngingaphuzi ngingacabanga izinto eziningi. Yeah. So Yeah. kodwa ke uNkulunkulu emuhle ngakwazi ukuyinqoba. Inyanga esikuyinyanga esithi sihlonipha ngayo abantu abasha. Inyanga esibheke kuyo inyanga esithi sihlonipha ngayo uMadiba, sihloniphe amadoda. Siphinde futhi sihloniphe negalelo labaholi base-Afrika ababe namava abonakalayo ezwenikazi lase-Afrika. Inyanga esikuyo uJune nenyanga esibheke kuyo uJuly zisho ukuthini kuwe njengomuntu odlulile esigabeni sokuba umuntu omusha na njengomuntu osesesigabeni sokuba ubaba sigubha nenyanga yamadoda ngonyanga ezayo? Njengamanje sila Florida. Akuyona into encane le. Yeah. Shuthi kulo 30 years or so. Yeah. Ngiyazi khona kuningi esimsola ngakho uhulumeni. Asimnikezanga ithuba lokuthi enze amaphutha. Yeah. Suke safuna uhulumeni operfect. Yeah. Ongakhandwanga izimo eziperfect. U30 years isikhathi esincane kakhulu. Yes. Kodwa la esesikhona manje sekukuthini? Yeah. Iyouth bethu, iyouth ayakabi ready. I'm sorry ukusho lokho. Iyouth ayakabi ready ukuthatha over. Yes. Kuthiwa hambe lokishini. Yabona? Kwa Bethu imali ephuzwa abantu nokuregister company. Yeah. Less than 1,000 ngabe usune company nabangani bakho nazama into. Imali ephuzwa abantu bakithi. Endaweni la ukubona ukuthi ubungefundise ingane ehwempu ngakini bese kuthiwa iyouth yavalelwa no ivalelwa bani yabo ayekho umuntu othi kuzoba lula kodwa mina ngithi even emalokishini yabona labantu abathutha ukudla beyikuda abasuka ngaphandle sebazi izwe lethu ngaphezulu kwethu laba esi-order ukudla online basifunda ngisho ukuthi silala nini ngoba mase siphuzile siya-order thina bashaya iy'kuta beze kuthina bayazi ukuthi sesiphila mpiloni thina silele sidakiwe kumnandi unyuyi basebenza bona ebusuku balifunda izwe lethu more than thina khona umuntu ongaphuma emlazi because emlazi khona yonke into impilo yakhe iphela lapho yabona so ngiyafisa ukuthi intsha yethu ikinuke yona amakhwapha kuqala shuthi ngamanye amazwi intsha yakithi kusamele inike ithuba loku-explora iphinde inike nethuba lokucabanga ngendlela ekhomba ukuvuleleka ukuze bezokwazi ukuba innovative, bakwazi ukuthi babe creative, bakwazi noku-introduce izinto ney'nhlelo ezokwazi uku-implementeka ngoba enye ingqinamba ezikhona ukuthi sinayo intsha enama-ideas abright amahle kakhulu kodwa uthola ukuthi mase kumele bakwazi ukwa-implementa lawo ma-ideas akwenzeki. Sekumele uwazi bani kuphi. Yabona-ke ngenxa yokushoda ngey'mali nangenxa yokushoda nabantu abazokwazi ukuba monitor, bazokwazi ukuba mentorisha endleleni bebheke phambili. Nanokuthi fanele uwazi bani kuphi. Akusasebenzi iqiniso. Yeah. I-idea yakho ufanayo ngempela. Bula i-depression. Yeah. Ubone ukuthi yazi indlela engigudi ngayo kulento. Njengami boyiplan enginayo ngale ncwadi. Njengoba izotranslatewa to ama-languages awu-9 nje. Yeah. Amanguni ngeke ngiyenze isiNgisi nesibhunu kwamanje. Yeah. Ngoba ngikhuluma nalabo bantu. Ngisafisa sibe ngaphambili kuqala. Ke sibuyele kithi. Ngoba sizasitshela ukuthi siyobani. Ngoba bafica abantu abangazazi. Angisoli kakhulu intsha but fanele ulume uphephethe ngoba uma so lebe sibhekisa amehlo lesingayinuki nathi. Yeah. If ukwazi ukuthenga imali
if wazi ukuthenga utshwala uphuze every day yini ngakhile ukuthi uregister NPO uqala isikhungo nje sama future leaders obani abantu abazo ngiyabona ama future leaders the concept but obani abantu abaqeqeshwa ngokwepolitiki ukuthi ipolitiki yethu imla so uma sesikhulile thina abaholi bese sinikeza leli thimba ukuthi lithathe over understandable ngoba thina silama mvuso understand isikhathi ezidlule nesikhathi esizayo uma iphunyukela kuthina lena isikhathi esizayo soba nzima kakhulu. Kusho ukuthi ngamanye amazwi kunale generation yama leaders eyayikade iphila ngeyikhathi zaphambilini ngama 1960s 1970s la izwenikazi lase-Afrika mawubuka abaholi abanjengo Kwame Nkrumah Thomas Sankara okuyibona sithi masibabuka indlela abasebenza ngayo phambilini sizibuke nathi esikhathini sanamuhla kwelokuthi kazi thina elethi ibanga esilihambayo liyakwazi ukumatcha ama standards abadlula kuona ngale zayikhathi zaphambilini nentsha ngesikhathi esizayo ngicabanga ukuthi nayo izodlula kuleso simo igeneration yesikhathi esibheke kusona kwelokuthi kwathina esikhathini esiphila kusona senzani ukuyicabela indlela the next generation. Ushaya isikhonkosini khona incwadi yami ezayo isikhona ku YouTube ebizwa ukuthi isambulo sikalizwe. Ixhumanisa umuntu naye ke le ncwadi. Spiritually sizoba safe. Ni generation ezayo izoba safe. Ngoba ayikhulumi ngomlando kude nabantu abaphilayo. Ikhuluma ne spirituality sethu wena nje before uye esontweni. Before utshelwe umfundisi ufuna umnikelo. Ngoba phela abantu bayawakhetha amagama. Kuma podium abawakhulumayo. Uma befuna umnikelo because babalekela uxosha abantu, iqiniso labaxosha abantu. So ke le ncwadi izokwenza ukuthi umuntu anikele ebelazi iqiniso. Nomfundisi okhulumayo abe nepressure okhuluma iqiniso. Angakhulumi okwanele ukuthi wena ukhiphe lokho. So spiritually sizoba safe in a way. Sesishoda ngalabo abazobhala ipolitiki okuyiyona, incwadi ipolitiki okuyiyona. Khona intsha ezayo izoyiqonda ngokwepolitiki ukuthi sashiya kuphi, phinde iqonda ukuthi sikuphi spiritually sixhumana kanjani nathi before siphume endlini. Ikusasa le-Afrika nekusasa lentsha ulibona linjani esikhathini la kuguquka khona i-technology ebonakala ithatha indawo ey'ndaweni zokusebenza ey'ndaweni zokufundela i-technology ibonakala ingene ngamandla njengoba sisesikhathini la i-COVID-19 ihlasele khona sibonile ukuthi kubaluleka kangakanani ukusebenzisa i-technology ekutheni sixazulule iy'nkinga esibhekene nazo. Into ebuhlungu ukuthi iy'nkinga zethu zixazululwa abantu bangaphandle. Basilapha singazi ukuthi sigula kuphi. Manje khona ikusasa lingacishe libe lihle uma kodwa singeke kwayona lentsha le ezoba 100% kwi-technology course lokho ngeke sikuvimbe manje. Ukubonakala kwezinto. Kepha siyabadinga laba abazothi noma i-technology ikhona kodwa azi ukuthi fanele ahlabe. Azi ukuthi fanele agcine usiko. Ngoba ngikwi-group yamaciko la eThekwini. Amaciko wonke akwi-group eyodwa. Umdlalo kujokwa ubusuku nemini. Uma uke washo into productive bayizipha. Uma ungathi nje bafethu because vele njengamanje we are on our own. Ake sishare incwadi zethu. Posta incwadi kaMavuso. Posta incwadi yami, posta iCD kabani ephumile. Post asipromote vele abantu abasezi kuma event ukuthi uzothi abantu bami laba ku social media bakusiza ngani. Uma bengabona ubumbano kuma artist iqala. Bebona uTira posta into kaSimphiwe Shembe. Bebona uDonson King eposta into kaMavuso. Bebona Nombane posta into kaMbuso Khoza randomly. Do you know ukuthi
abantu lakho basithanda sonke basithanda kakhulu ukuthi masikhangene yabona lento yenza ithebu lagcina lu number 1 kwezentertainment ubumbane bane ba number 1 balikhohle lobumbane njoba sekungene selibuyele emuva manje ukuthi uyazi lento ekhulumayo into ebengiyibuka izolo bengise page lika Mkharimba lapha ku Instagram mangibuka izithombe ngibuka esinye isithombe la sinama artist adonsanayo adonsana ngathi ayanyuka ayacaca kanje bese kubhala kuthiwa Nigerian artist wona ila abambisanayo idonsane yaphezulu bese kuthiwa South African artist uyabona amanye ayawa amanye alula isandla amanye awagxoba so lento ikhomba ngokusobala ukuthi singama artist la eNingizimu Afrika asisupportani sisodwa asifuni ukubambisana sisodwa iNigeria iadvanced ngalendlela asuccessful ngalendlela ama artists aseNigeria ingenxa ukuthi ayabambisana ayasebenzisana kho konke and ibhlungu leyonto lento kodwa ayiqali nje iqale emuva iqala ngakini nje impethu mavusi kakhulu umuntu akuthakathe ni renta inlene ama cottage usasho ukurenta akuthakathela uplastic ungena noplastic oseShoprite engabe uthatha le mali yothenga naye cha uzofuna wena uzoba ngconzo wena ngcono singabi nawo boso babili uplastic awusafuna umuntu ozocela kuyena hayi uzophakama phakanyisa uplastic perfect umuntu omnyama mfethu wathi umkhulu JJ Shembe isizwe esineke imfihlo zazo uNkulunkulu uyasishiya usishiya osizini akabe saphenduka kunjalo wathi amaSulumane ngeke uyazi imfihlo yabo namandiya ayasondela kumaSulumane kodwa ke amaSulumane asahamba wodwa wathi thina siyisizwe esinjani esikhuluma yonke into eyigugu wathi abantu mabeze la eParliament anobatshela ngokuthi abayeke isono kuphela ningabatshela into abangazazi ngoba ukukhuluma kwenu bazokuphendula bese beye emaphepheni esho ngama 1950s yabona kwenzakalani manje indaba zala ekhaya kugcwele emaphepha yonke so nje umuntu omnyama kusamele afunde ukuyithanda uzasho white wedding alibize ligcwale mafethu hathi ngiyoshada umshado omhlophe ngifuna i-white wedding bafeza inkingi lapho phela ngoba asizwa kahle inkuzimala azizwa kahle engakakhuluma isingisi sihlangene singabantu abamnyama sizogubha sijabulela ingane yasekhaya ithola iziqu sesocefezelwa ngesingisi kuyoze kuthi yazi ukuthi izwe libuyiselwe emuva oprofessor izwe alikhululwanga abantu ababefundile la khululwa abantu abehlakaniphile abafundile bona balibuyisele emuva ngoba bekho practical by theory bazohlala emabhodini hayi bokudeka itoilet la no kumele si-strategize imba ufake ibridge zibayafa abantu no fanele manje we need to look at ini yabona athi sishaya ibudget ngabe siyalimba kodwa manje sishaya and khona uprofessor ngeke ngakhuluma naye ngeke mhlawumbe uyamazi yazi ngathi mangikhuluma naye ngapick up into eyodwa ukuthi uprofessor akahlakaniphile yikho waba uprofessor wayefuna ukuqasha phansi kwaleli gama lokuprofessor khona ezobheda kahle ngoba ukuba nememory nokuhlakanipha izinto ezimbili emhlweni mina uma ngifunda incwadi ngisuke ngiphumuza umqondo wami ngisuke ngithatha ikhefu uma ngifunda incwadi ngoba yonke into engiyidingayo ngafika nayo kunjalo ayikho komunye umuntu uthi lapha isikhathi sokukholwa sifike lokholwayo isikhathi sokuthemba sifike lothembayo isikhathi sikaMdali sifika kunoma ubani sesiphetha nje uthini ngale quotation isikhathi sikaMdali awusithengi asithengeki awukwazi ukusibribe lokho kunye ungakwazi ukuzenzela
kodwa mase sakhe sesifikile so sesiqondile sesiqondile indlela yakhe uma secha siyayiphetha ke yakho la suye sekunjalo nje uma ufuna ifundiswa zingakuzwa ubokhuluma into engabhaliwe kodwa ngibuza ukuthi uyithathe plendo uyithathe ngathi ngithatha ngendawo ibivele ikhona uyazi mina bengekho ngase ngiyambuza ngathi akhona namagama ongawazi kule ncwadi ngathi cha awekho ngathi uyawazi ehlangene ngathi cha ngathi mina bengizowahlanganisa uyazi Phawe lento ishoyo ukuthi uma ufuna ukuthi singakuzwa kahle sifundiswa khuluma into engabhaliwe phansi vele uyisho nje ngoba uyazi ukuthi amakhehla asemakhaya insizwa lezi ezimpunga mase kuneyinkinga sekuphithene emakhaya kungasezakala ukuthi yini bayisisombululo vele kuqhamuka ikhehla elidala elihamba lidondolozela selimpunga elikhathele sebexakeke bonke bengasazi amakhansela omeya nani sekuphithene kungazakala ukuthi kwenzakalani uyovela khuluma igama elilodwa kuvele kumqondo kubo bonke ubaba unjalo baba ungizala nasesontweni kunjalo sebephithene esontweni bezondana benamagqubu bengakhulumisani emasontweni ukuthi bakunenkinga ekhona vele kukhulumisa kaze singanakwa muntu esihlala le egcineni silikhulume belodwa igama futhi lelo gama lisuke liqhamuka kumoya engcwele ubaba wake wathi wayiphendula khona umunye useswethu shothi kanti lesithenjini kodwa uyena wayenkosikazi wesibili so uthe umkhwenyana sefuna ukuthatha wesithathu hayi wagula usisi waphatheka kabi ayazi athi uyashaya usefika kubaba uthi hayi baba ngeke usefuna ukuthatha unkosikazi wesithathu uthi baba hayi phela mntanami wena waqala isithembu kuyamisa angithi sasingekho isithembu wayeyedwa unkosikazi wena waba wesibili sasingekho isithembu safika nawe manje ke uzohlala ke nakulo wesithathu yabo Sabothi yena besevalekile esesimanje lo umkhwenyana uyaganga umbuso lezi umuntu ukuthi cha ubaba sasingeke isithembu saqala wena nje mntanami wafika unkosikazi ehlezi wena waba wesibili sho wena waqala isithembu ayithe iziphendule umuntu omdala kahle kakhulu inomqondo okhaliphile i-direct and iyaletha isisombululo enkingeni osukubhekene naso imoto uyikhandela yaphitha Simphiwe kuyintokozo ukuthi sibe nawe la kuyibongani Mavuso TV lencwadi ngisho nje ngithi iyenye yezincwadi eziyigugu kimi ifa gugu ibaluleke kakhulu ngicabanga ukuthi kuma archives lapha endlini kwami izoba yenye yezincwadi ezibekwa lapha phambili ngenhloso yokwazi ukuthi nombalo ofikayo endlini mayifuna ukuthi afinyelele kuye kubelula ukuthi ayithole ngoba iseduzana asibonge kakhulu ngomsebenzi wakho sikufisela inhlanhla ngibonge nokunominate ko nomination for best coach book all right kuma behind the book awards azoba ngoSeptember so ngicela abantu bangilandele ku social media babone ipost ukuthi bavota kanjani ku Instagram Simphiwe Lizwi Shembe ku Facebook Lizwi Shembe ku TikTok Simphiwe Lizwi Shembe ngiyabonga kakhulu Sibonga kakhulu besikhathi esinayo inhlanzi la kwibongani Mavuso TV sikhuluma ngalo msebenzi Lizwi Zulu Codes umsebenzi lo obaluleke kakhulu engicabanga ukuthi nawe njengomthandi wolimi lwesiZulu na njengomthandi wezinto zakithi uzoya eExclusive Books uphinde uye ku amazon.com uphinde uye nasa Adams and Greeks ukwazi ukuthola lencwadi ithenge ayibizi kakhulu supporta ibhizinisi lomuntu omnyama ngokuqala ukuthi kushicilelwe incwadi enamazi acashuniwe abhalwe ngolimi lwesiZulu umsebenzi omuhle kumele simshayele ihlombe umfoka Shembe Hlanzi sibonge siyabonga